Kuthiwa guys umeyizala usisingane entombazane, the child and the snake were Marty and the limb, inseparable. Yabo sibling love guys. Ay man, nani niyazazi ke lezi zinto zeingane nenyoka guys. Ay, ingane guys ikhulu. Ithi misina 5. Ugeli lo athi kudali wakhe uhappy lo athi sithandwa sami ngithi themba lami mayithofo lakhe sidala ngicabanga ukuye ekhaya. Ilokho ngamzala ubaby girl angikaze ngimise ekhaya so ngicabanga ukuye ekhaya. Ayudala avume phela uthofo lakhe sakho ufuna ukuye ekhaya Nkosi yami ayo ingane kuyokhothwa amadlusa asekhaya kuni. Ay guys avume kuthofo lakhe guys. Thiwa guys that week inyoka ngendlela yayinamamutsi ngayi angwazi amamutsi enyoka ngingatheka angwazi amamutsi enyoka thiwa yayinamamutsi guys itrauma tantrum thiwa ayi nje yayingekho mnandi guys. Ayi guys ke kuthiwa futhi yasala guys. Ayibahamba ke umama lo nengane yakhe baye ekhaya guys ngaphesheya komfula phesheya komatigule actually. Ayi guys bahamba ke bafike ke bahlala for 3 days babuya. Uma bebuya guys kuthiwa ingane ibuya ayisekho right yabo guys inokugula guys and kuthiwa kuphelanga ngisho 10 days the child passed away guys. Thuyi lapho okwavela khona isimanga guys. Kuthiwa guys la kuqubala izulu lashintsha izulu lamnyama lathi tsu izulu guys. Kuthiwa amaqhwa lawisa guys lawisa amaqhwa aneyinunu ezikuhlaza phakathi. Kuthiwa abantu abawadla lawo maqhwa labo bagula iningi labo abawadla lawo maqhwa lawo guys. Kuthiwa guys hayibo kuthiwa guys it was bad usise ekhala guys esho ukuthi kanti ngakubo bamfunani oqala baqala bamnika inyoka kwangathi lento uyayi accepta guys wadlula kuye sebembulalela ingane. Kuthiwa guys engakukhala usise engasidindi isililo. Thiwa guys akaziwa wayengaziwa umuntu owaba nesandla ekufeni kwengane cause ingane they say yayinolimo oluphepho. I don't know, I wasn't there. Ay guys thiwa guys ngasekhaya kubo kasisi guys etanda straight a home and roasted a person in the house guys. So kwakunomama owayekhulile guys nengane yakhe entombazane. They were both roasted like chicken by the thunder. I do not know guys. So abantu they assumed ukuthi maybe it's bona abenza ukukhohlakala enganeni guys. Hi guys waphela iminyaka guys umkhonyana wadlula emhlabeni guys. Ayi wasala umama Nkosi yami wasala umama waphila. Thona uthe uma esezizwa ukuthi akasaphilile kahle ngathi uzizwe ngathi usezohamba emhlabeni guys. So wahamba waye eMatigulu guys. Uma eMatigulu waphatha lesi silwanyana Nkosi yami esinebhathi Nkosi yami. Lesi silwanyana Nkosi yami lesi kuthiwa imbuzi guys. Wathatha imbuzi Nkosi yami wafike wayoyihlinza ezibeni wayihlinzela ezibeni. Wase eshiya khona umntwana lo ifirst born yakhe wafika kwamshiya khona. I-reason yakhe yokumshiya ezibeni was uyibonile imanga akazenzayo. Uyazazi izinto angazenza and uma ngase kuthiwa uwela ezandleni zomuntu wrong kukhulu kakhulu akangakwenza. Kukhulu kakhulu ngoba umbonile eshintsha eshape shifta phambi kwakhe. So ukunokuthi emshiye kumuntu ungcono amshiye ebe yichwane inkomo edla yodwa. Yes, ngcono emshiye ebe inkomo edla yodwa than ukuthi emshiye ezandleni zomuntu. Istory engasizwa ke show ugogo leso ukuthi kushiwo njalo. Abanye bathi bayayibona ke. Thiwa ke guys ikishintsha ibe inkuku enamachwane phakathi nomfula. Uthi uzosave inkuku qhabotho. Thiwa abanye iyashintsha ibe yithayi eliphendukayo. Thiwa sometimes iyawamunca amanzi uthi uyafika ekuseni amanzi awekho then ibisi yawadedela. Yo nje guys there is so much and guys khona izinto. How am I guys? Zama zaqhamuka indaba. How am I?